Lapha mangisuka nje ekhaya lapho udlula esontweni weseli ngamaphumulo lapha ngokomthombeni kuye kuphuma izinja lapho so iqosha sekovele ngicula ingoma kaMgube manje ngabe hayi vele weqosha mfowethu ingoma vele le yokukhuza vele izinja mangabe isonde nawo singakutablela amabhuluko yabona ungathi ahamba uyijonga ukuthi utsisoka uvele kuqhamuka igovulenja nje kutablela amabhuluko kufanele uyikhuze so mina ngibenzela lula abantu ukuthi mangabe nje ukhonkotha nje eduze kwakhe avela acula ingoma yama-SAP inje izobaleka wemgube weqhosha ngake ngizwe ngizwe usewusho kumuntu njalo ayigcine ngenja soxabana amabe hayi khuleka mama akekho umuntu engingamfanisa nenja mina la emhlabeni abantu ngibathanda bonke futhi nje mangicabanga kahle akuwona amagama mhlambe angaphuma kimi mhlambe umuntu osenesikhathi eside khona emculweni kaMaskandi angabiza umuntu mhlambe nesihloko sale ngoma yami kodwa ke yona ingoma kodwa yona ingoma ishokola lokho ngikushoyo impela ikhuza zona izinja kodwa ke akuyona nje umuntu kodwa phela kuyenzeka ke mamkhoza mhlambe yabo uthola ukuthi masiyasiza insizwa umuntu egcina sethi hayi kodwa lesisisho lesengathi sibheke ngakini noma mhlawumbe umuntu ethi ngathi sibheke ngakubani kodwa ngifuna ukukulungisa ke lokho namhlanje cha isithi izophuma kodwa noma ngabe uyizwa kanjani kodwa akekho umuntu ezobe ibheke kuye lenkulumo kodwa noma ngabe uyishintsha into oyiqondanisa nawe noma uyiqondanisa nalowo muntu ukuthi uyayithuma futhi wena uyayithuma ukuthi ayiye lapho uyabona manje nayi ngani nangumfana omncane okhulele phambi kwethu uKhuzani umfo kaMpungose wakhula simbuka wazoqala manje wahlanganisa bonke abantu uthini ngaleti yenziwe uKhuzani yabona mamkhoza into eyenziwe lo mfana uKhuzani iyamangaza futhi iyajabulisa yenza ukuthi nathi asithole sikhona emculweni kaMaskandi sibone ukuthi sidlalile indima yethu ngoba ukube mhlambe besingekho na ube ngeke akhuthale ukuthi naye egcine efikile emculweni kaMaskandi afike mhlambe ayilime le ndima eyithatha nathi lesifika khona nabese eyilima mhlambe ngalendlela aseyilime ngakhona kuyasijabulisa kakhulu ngoba uSipho esilima wafike walima kodwa manje ngendlela engibona ngakhona sesivuna sonke manje insingeni kaKhuzani kodwa kahle kahle uSipho esilima nathi sinawe eThamasini so kuyangijabulisa kakhulu akwenzile futhi kuyangikhuthaza ungenza ngingapheli ithemba lokuthi ukukhulu esisangakwenza sala uculi baMaskandi futhi ukukhulu okusangenziwa abantu abangakaculi abasazocula nabo befike namakhono abo nenhlanhla zabo ngoba lento ihamba kanje iya ngokuthi unalo yini ikhono nenhlanhla yabo so uKhuzani ufike nekhono lomculo kaMaskandi plus nenhlanhla ngaphezulu kwathi mayenza lento into zakhe zavele zalula zakhula ngalendlela eseyikhule ngakhona namhlanje sithi gcwalisa imabhida noma ingekho ngoKhuzani lento ingathi sonke kodwa ngoba isaga sikhuze uKhuzani umfo kaMpungose sasivuma siyensizwa kaMaskandi sithi phambili ngokhuba phambili ngoMaskandi wonke jikelele phambili siphambili ngabalandeli bakaMaskandi bebonke jikelele phambili ngoba silokho esikhona nje kungenxa abalandeli bakaMaskandi ngendlela abawathenge ngakhona amathikithi egcwalisa imabhida ukube abaseseki ngabe ayigcwele imabhida namhlanje siye emabhida sazi kahle ukuthi vele izokuqhuma phezulu ngendlela amathikithi athengwe ngakho sibiza ingoma yakho phela awubambe kanjalo kukhona abakhuluma la Qhosha intokazi hayi besifuna intokazi kodwa kulungile ke uyinsizwa izona enidla naziphapha hayi izona futhi ezobe zimba lapha mhla izona ezobe zimba izona esihlala nazo ngolesithathu la kulungile izona izona ethanga kakhulu namathikithi akwatatazela nogqihile mawuze awuphuma uthi shwi la endlini awuvume uthi shwi la endlini Wemqhosha uyazoma ngicula ingoma yami entshe ngakakhulu ukuthi ngiyicula kanjani ithini
Yabona ke Mgube ke udinga imawuzeni Mgube. Udinga imawuzeni Mgube. Udinga imawuzeni. Qhosha, uzofika lapha yana sisimusa ufika lapha yana. Uzofika yipho ozothi umuvula ngayo. Yabona lapha na konakele kakhulu. Ngizoqala nje mangifika nje ngithi uyadlala mbhemu ukuthi usakhupha ama steps ukuthi ungancenga ngomkakho uphinde uzoncengwa yimi phela thana uyadlala uyadlala mfethu uyadlala ngithi ngithi yabona Mgube ngempela manje ungafika uncenga ngomkakho uma ngubane Mgube uphinde uncengwe yimi Mgube uyadlala Wekhosha uyadlala yabona kabi yami sikhuluma okufanayo mina nawe ngoba nami ngoba ungizwa ngikhuza izinto nje kuzazona izinto ezifuna ukunqema mangabe ifuna ukunqema yini ngithi ahambe siyovingela ufuna ngiyinqele bese ngithi mina isuke la awuma yazali yothi mangisuka lapho bese ngisuka lapho ke ngobona noma ngithi amavuane maningi ayangidida ngoba zobe maningi kakhulu nalaphana amavuane khona kane amasha namadala ngithi ayangidida wena uyakhatha njalo then yothi mangisuka lapho ke bese ke imawuzeni bese ke ngibadubula befa bonke ngemawuzeni sawubona Mamkhosi njani? Ngiyaphila njani? Ukhuluma noSigindu umelusi wakwaDlamini endaweni yakwaBhuqa eMsinga emachunweni. Yazi #izogcwala emabhede yaqhosha. Nakubelele Qhosha #izogcwala emabhede yeshe nkabi yami unjani? Wakhosi yakwazini ukusho kanjena. Uyakhumbula wasashelwa yini? Wawumuhle ugqoka kahle uzithanda njena. Buka namhlanje usuphenduma lona ela mina ngangitshela angithi mangifile ngizoshelala ngakini kabane ngoma kwakhulu asathule kabane ngoma iculayo angiyazi ukuthi kabane ngoma iculayo la makangisayini uqhosha iqobo lwakho ngiyasho ukuthi phela lena ngiyazi le new release lena hayi lalela hithi le sayina Qhosha vele usayina ngesithupha kulula mfana we Ali yebo bathi nangu Qhosha usayina ngesithupha khona la nasifile ngiphendula le lapho la omthobisi awungisayini mntana awungifake e-studio mfethu awulizi khona Qabi yami soxoxa wemgube yami lasemzini lokho kushoyo ukuthi ngisayena ngesithupha impendulo yami ke ialbum yakho qhawe isihloko sayo asabi lalela sithomoya isikhatha se lalela asibuyelelana ke sengizwile asikhulumeke la igcwalisa emabhida impela ngiyezwa ongena ngekhathini nobona khona ngiyaqala ukubona umcimbi ono MC abawu30 abaphathi bohlelo ngithi impela bawu30 bafethu ke lapha umcimbi uqala ngo2 emini so ke abantu ke bayacela ukuba ngoba lo mcimbi lo uthiwa internationally bazoyitika abantu kakhulu yabona ngosaziwayo uzobe uprofessional futhi ke ungahlala ekhaya uthi wena uyofika late ngoba ngenzeka ufike esedlalela umculo wakho omthandayo ngoba isikhathi sobe sibalekile futhi uCremoto uyaqala uCremoto kuboshelwe nje inkunzi zodwa ukhuzana uzongena esikhathini angimazi yongena asingasho ukuthi futhi kodwa mina ngohambe ngomthanda ukhuzana angena esiswini partner ndawo esiswini nje adlala isisu kodwa manje inkinga phela umgube ngeke azawuvala umcimbi nje lokho aqala ucula uneshwa lokuvala akazawuvale ngeke azawuvale waqalekisa ukuthi akawuvali isitala shoro machaka ukuthi indijane yakhe ngawuvala ngiyaqinisa izule mfana hayi ngoba ngiyaqoqoza ubekade ngihloniphe igama lendijane mina hayi ngoba ngiyelesha lalela amathikithi athengwapi eCoffee Ticket nase Shoprite kanti nathi wakhipha manje khona bazofona ngapha eceleni ko0893109193 babheka uzobapha amathikithi Ali hayi ukhuluma nabalandeli bakho nje iminute elilodwa balandeli baka Ali balandeli bama SAP ma Orange Nation
igeza lenu liyanimema nonke nani nonke balandeli nje bomculo wamaskandi jikelele liyanimema ngegeza la kaMgube wafowethu phumani ingalo zonkana niyosupporta nibe kanye nathi egcwalisa amabheda lento ayikho ngama ayikho ngokhuzana ayikho ngoqhosha ayikho ngobani kodwa engathi sonke ake kuphumeni bafowethu siyoqopha umlando sikhombisa ukuthi siwumaskandi singayenza lento siwumaskandi sikhule kangakanani so ngiyathemba futhi ukuthi ngempela abantu bazophuma ngoba amatikiti sebawathengile nje sebawathengile vele la kanjani engakusho nje ukuthi bafowethu uMgube lapha uKhuzani nangoke engoWhatsApp la uyasho ukuthi uzodlala ngeGolden Hour. Oh okay. Kuthiwa kune Golden Hour ke. Nazo ke Khuzani. Isho ukuthi ke une hour lakhe nje. Nazo mfana kaAnti. Uthi ngo12 am iGolden Hour azobe idlala yena ngoWhatsApp la. So ke bafowethu konakele amatikiti awathengwe ukuze ungaphoxeki usufika ungasangeni kuthiwa amatikiti asephelile kuzobe kunjalo ke sibonga kakhulu wena ukhatha ungayishilo ndaba umnamathelane abantu bafuna ukuhaga lapha ababingelelane wena shut up wena cha hayi amanene ngeke bayeke bahagana abantu bye siyabonga ama Red Devils akatholisa iWatford Ultra